Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abantu ezinkundleni zokuxhumana emva kokungena kwendaba ezibashiye bedumele ngendlela emangalisayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Usedlulile emhlabeni umtwana uThembi EZIBUHLUNGU. Kube ukuthi umtwana udlulele esibhedlela sase Newcastle. Kanti ke indlunkulu isazokhipha istatement ukuchaza kabanzi ngempangela yokudlula kwakhe emhlabeni. Abantu bazakaze okukhulu ukudumala ezinkundleni zokuxhumana ngazo le ndaba ezibashiye bemangele ngendlela emangalisayo. Usamkelisiwe zekhala uthe uyabona lo mhlaba uyahlonishwa, kumele ukuthi ngaso sonke isikhathi wenze ngathi owakho. Wasethi ke anyway sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Omunye uthe ahlonipheni bakwethu noma kungathiwa besimzonda kangakanani umndeni wakhe udinga ukukhaliswa ngenhlonipho kanye nangezizotha. Nakubantu nje abasondele naye ngokwegazi base bagubhazelwe yifu elimnyama. Wonke umuntu siyafika isikhathi sakhe. Ungajabuli ngokushona komunye umuntu. Omunye uthe wazisholo yena wathi inkosi iyogcotshwa mhla efile. Nangampela ke amagama akhipha ngomlomo wakhe iwona lawo. Bafethu ke ilezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Sithi tutu kumndeni kanye nezihlobo nabangani. Sengathi ke nomoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula.